Kade ngizwe ungqongqoshe uKhatshaliya wezamaphoyisa ekhuluma malungiselela ngomhla ka-30 ezikhipha nanokuthi amaphoyisa ready kanti nemali o-600 million ibekelwe eceleni ukuvikela engingazi ukuthi izovikelani. There are a few issues la enginenkinga yawo. Yokuqala ukuthi azoma ungqongqoshe akaboni yini ukuthi i-body language yamaphoyisa isishintshile, especially from last year. Sinemadlanga commission ngenxa yale organization yamaphoyisa noma ngenxa yey'nkinga eqhamuka emaphoyiseni. Sibe ne-ad hoc committee ngenxa yey'nkinga eqhamuka emaphoyiseni. Ngo-2021 kwi-unrest amaphoyisa ahluleka completely for 4 days ucontrol isimo saze sayiphela saze sazehlela sona isimo. Emva kwalokho more than 300 people were gone. Now yini esishintshile lezodala ukuthi makwenzeka kusuke ingqisho mhla 30 amaphoyisa wazi ukudila ne-issue? Angizange ngizwe leyo nto eyichaza noma mhlambe mina engamzwanga kahle ekhuluma isingisi. Ngizokhumbuza la abaholi especially be-ANC nabanye abasebekhona ngo-1993 ngesikhathi kubulawa uChris Hani. Abaholi be-ANC ngaleso sikhathi baphuma bagcwala izwe lonke besikhuza bethi bavikela ukuthi kungabi khona ukuchitheka kwegazi. Azange sikhuzwe ngamaphoyisa that time ngoba alikho iphoyisa lalingavimba ulaka labantu. Kodwa kwaba yi-leadership. Leadership is when nina as leaders, as abantu abasemandleni, niphuma kuma-comfort zone, niyohlala nabantu, nixoxe nabo, nidebate nabo. Bacasukile, yes, but ni-debate nabo baze babe nize nibe exhausted or nile exhausted lelo phuzu lelo elidinga ukuthi lilungiswe. Zichazwe izinto. Kufana ngabe manje abaholi bagcwele all over la, door to door, basibize holo nehholo, bayi-addressa lento le. Ngoba mengiyilalele lento efunekayo into esimple kabi as far as I'm concerned. I wonder yini le dalisa abantu uma besemandleni bacabanga ukuthi the fact that bacommand amaphoyisa command the army, they have they can authorize ukusetshenziswa ko-600 million, suddenly i-problem izosolveka. Yo yeyi ngangingazi ukuthi one day abantu esasibathemba ukuthi abarane izwe lithuthuke ibona bocabanga kanje. Ngiyakubingelela Mbukeli. Nangu umfowethu ebeka udaba olubalulekile la ukuthi hayi uyambona nje ungqongqoshe wezamaphoyisa uthi uzimisela ukuspenda 600 million ngomhla ka-30 June. Uthi umfowethu hayi ngisho i-body language yamaphoyisa nje yabonakala ukuthi cha ayihambisani nalento lena. Ahluleka nge-unrest yange-21 le edlulile kathi kube abantu betelekela ukuthi kuboshwe uJacob Zuma. Uthi le yini ezojika le. Uthi nangesikhathi kubulawa uChris Hani yibo abaholi bezepolitiki ababuya bakhuluma nabantu ukuthi hayi khona akuhliswe imimoya kuvugwenye ukuchitheka kwegazi. Uthi namanje bekufanele bona abaholi bezepolitiki babize bagcwale izindawo zabantu bale South Africa, emahholo nayo yonke indaba behlabela ivangeli. No, akuhliswe imimoya. Hayi le ndaba yokuthi bona bafuna ukuthi baspende imali kumaphoyisa ngelanga eliyi-1 nje. Uthi hayi khona kuyathusa lokho impela. Mbukeli, awubeke wakho umbono ukuthi uthini. Uphinde usubscribe, sesihlangane evidiyo elandelayo. Ube nosuku oluhle.